Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umndeni Mseleku ukhethiwe la ku-SAFTA Awards. Bakhethelwe for Best Structured Soapy Reality Show. Kusama nominations lawa nominees kukhona The Unexpected leya DJ Zinhle, Pastor Wants a Wife, kube Uthando Nes'thembu. So siyababongela kakhulu ngaleli thuba elihle, siyababongela nje ukuthi bafike kuleli zinga leli. Singakhohlwa futhi kusibonga umamkhulu ngoba phela seze ukuthi kuze kube khona oMayeni noMangwabe noMakhumalo, umamkhulu owavuma ukuthi abangene abanye ukuze kuzoba nomndeni omkhulu. Kwase kuba ukuthi-ke ubaba Mseleku waba nevision yokuba ne-show ukuze ezokhombisa ukuthi isithembu sikanjani nempilo yabo. Sebekuleli zinga-ke manje uvezile kubaba Mseleku naye ku-social media yakhe, ebongela umndeni wakhe kanye namakhosikazi akhe nomzansi nge-support nje nakho lokhu ukuthi sebefike kule level engaka. Besizobonga-ke kule video besothi halala, siyagowa yabo nje. Mina ngiyazama ukuqina, ngiyazama ukuphapha kwenzeke le nto esenziwe Eskom. Athi nginichazele, sesiphumile kaMseleku, ningabhala la ukuthi halala Uthando Nes'thembu, koMayeni, koMacele, baba Mseleku. Iy'ndaba ezinhle lezi futhi nje ishow yenza kahle, yingakho nje nasilobu sibele sele sibuyela kuzindaba ze-show. Kodwa manje ngingitshele ngalento esenziwe Eskom. Ukuyibone le boyfriend ehluphayo, lo osuke usunamathele kuyona futhi ungasazi ukuthi uzophuma kanjani. Ulobuthi-ke uyanamathela ivele inyamalale, mase isinyamalele usuthi uyakhohlwa naye siyabuya, ikufonele usathi ukhuluma kamnandi ivele ivale ifoni. Eskom akukho right. Sengicabanga mina nokuyeka ngoba into eyenzakalayo mase uhambele ugesi, ngivele ngizwe nje nengqondo ukuthi hayi nayo inethiwekhi ayisekho-ke nasekhanda lami, ayikho into esengiyibona kahle, angisakwazi ukucabanga kahle. Ayibo, sasisaxakeka. Abantshontshe ngani kanti ngoba behleze bentshontshe belungise le ndaba ya-Eskom? Angazi nokuthi kwenzakalani, nginqena nokufunda ukuthi nje kwenzakalani ngo-Eskom, yini sikulesi simo esikusona no-Eskom. Kodwa nje ebengicabanga ngoba vele la ezweni lethu sesijwayele ukuthi kuyakhwabaniswa, ukukhwabanisa ukutshontsha. So siyabavumela-ke this time abantshontshela kutshontshelwa khona belungise Eskom ukuze sizokwazi nathi ukuqhubeka senze izinto zethu, nabantu beqhubeke namabhizinisi. Khona manje abanye amabhizinisi ade limele i-lockdown, i-COVID, sebevulile abantu sebeyitshela ukuthi bayabuyela-ke back bazo-recover. Ugesi uyahamba and lo gesi nje sengathi abasawuthathi ngendlela ekufanele. Sebevele bewucishe nje noma sebelokhu becisha nje becisha. Hayibo, mina futhi ngingimangala emasini ngoba phela sengibona abanye la bayawenza amavidiyo ku-right, baya-uploada. Ngithi bona kanti bahlalaphi? Hayi thina ngeke, ayikho right le nto eyenzakalayo, ayikho right. Izinto ezimbi angiyithandi, ukutshontsha ngihambisani nakho, kodwa this time ngithi nje abakwenze lokhu abafisa ukwenza, sibuyele ugesi, impilo iqhubeke. Kwavela izinto abazenza le phezulu zokuganga, basuke sebesi-update nje ukuthi ubani, utholakale enza ukuthi nokuthi, iphelele lapho. Ngoba yini vele sizoyenza? Sizoba ngumsindo lo, siba ngumsindo, sekake kwashintshaphi? Abantshontshe-ke beyithathe ngapha beyifake ngapha kwa-Eskom, zilunge nje lezi zinto eziyinkinga ababhekane nazo ka-Eskom, nasi siqhubekele impilo. Ngiyaxolisa ukunibhora. Thank you so much for love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.